mfethu kuhamba kanjani? Ngicela sikhuluma phela lana kwaphela i-airtime. Angazi uthene eTexini, angazi ukuthi eTexini kwenze njani, useTexini njani? Erenki bengise Backcity mina yabo itaxi renkile besisalinde ukuthi itaxi igcwale angithi yabo. Yeah, qhubeka ngilalele mfethu mina ngifuna ukuzwa lento ekuthusile, lento othi kuthusile eTexini kwenzakaleni. Ungena omunye usidlamba nomunye ubhuti yabo, ungena omunye usister nomunye ubhuti yabo. Boba u2 bazohlala la eBackcity yabo. Lo sister bese ukukhula kunobhuti yabo, ubhuti besamncane yena yabo. Bangene kwenzakalala eTexini, usukuloku drive shona lena le. No, lo sisicabanga mfethu yazi, lo sisi lo bathe sibehlezi eBackcity. Lo sisi wavela wabamba isandla salo bhuti wasondeza kuyena lo sisi yabo, wasibeka ebeleni lakhe. Habe, phambi kwabantu, wenze njani lo bhuti walibamba ngempela ibele naye abantu bebuka? Hayi wena sasho kuncane. Lo bhuti akagcinanga ngokulibamba ibele lo bhuti. Yazicabanga uze walimunca khona eTexini mfethu. Ha, abantu bebuka. Lo bhuti ngizuthi usamncane. Usisi besemdala yini kunobhuti ngoba ngizwe ubhuti uthi ubesamncane kunosisi. Yeah, yena usister ubesethe ukukhula kunobhuti ngoba lo sisi mhlawumbe ubela ko 30 years yabo besekhulile usister kunobhuti. Yeah, ubhuti yena mawucabanga ube neminyaka emingaki? No, ubhuti besemncane ngoba mangicabanga hayi bengakahlanganisa unyaka mhlawumbe ubela ko 6 months. Hawu, awukho serious wena ngalento oyishoyo wena umushisa etha. Hello. Makhuluma sheshe, khamba kanjani? Uright? Yeah, right, ngi-right bafo. Mfethu kade ngikufuna kanjani ndodazi? Okay, ubudinga? Bengidinga. Ukuphi njengamanje mfethu? Angizwa. Ngithi ukuphi njengamanje? Hawu, ubuzelani? Hawu, ngibuzelani? Ngibuzela ukwazi. Ubuzela ukwazi? Angifuni ukwazi. Ufuna ukwazi? Ufuna ukwazi? Wewe ukwazi akekho la mfethu, ufuna umuntu ongekho la, ngimazi ukwazi. Kade ngamgcina. Angisho ukwazi umuntu, ngisho ukwazi ukuthi ngibuzela ukuthi ngazi ukuthi wewe futhi ukwazi akahlali ndawonye, zama inamba yakho ngcono umfonele. Inamba yakwenzani manje? Cha ngithi ngitshela indawo kuyona mina ukuze ngazi ukuze ubuza indawo engikuyo. Ngifuna indawo kuyona. Hawu, uyibuzelani? Ngibuzelani? Ngibuzela ukwazi. Ngishilo nje ngathi ukwazi angimazi. Uyibuzelani indawo engikuyona? Ngithi ngoba ngifuna ukwazi. Angazi ngisho kwesingaka ukwazi akekho la angimazi. Akekho kanja angifuni umuntu ukwazi umuntu. Ngithi ngifuna ukwazi ufuna ukwazi yabo yazi ukuthini ngimoshe isikhathi. Bye bye. Hayi ngibone ngathi wena umoshela mina isikhathi uzongibuza ukwazi ngikutshela ukuthi akekho angimazi. Bye bye. Hello. Makhuluma sheshe manje mfethu ngafika ngaphathisela inyama engaka mfethu kodwa nje ukuthi uyabonga. Mfethu ngiyabonga kakhulu ngiqeda ukudla manje. Hawu bese ngishilo nami uthi hawu le ndoda ayisabongi ngi. Hawu bengeke ngingabongi mncube mzela nkatha. Ngcono ke moyijabulelile. Ngivile ngisuthi kugcwele isisu kumanje ngisafuna ukuthi. Kodwa phela manje kusala ama toothpick ngemuva. Hawu ungabe usangilethela lutho odliwayo kanele phela manje sengingaqhuma. Ngeke sadleka nalawo ma 2 piece leyo nto leyo ishoyo. Ngeke ngisakwazi nje ukudla manje sithela mfowethu ngesuthi ungangamsela yona ekhafe kunokunikeza izingane lapho ukuthi singibekele efridge sengiwadla kusasa lawo ma-2 lawo. Akusiyona into edliwayo mfethu i-2 cha ungabe usangichazela ukuthi lawo ma-2 piece kodwa ngiyakwazi phela wena hayi ngeke ngiyakwazi ufuna unginike enye into edliwayo futhi mase ukhuluma ngo-2 piece manje hayi. Hawu kodwa makhuluma sheshe mfethu uyazi 2 piece. Cha ungangichazeli ngiyalazi igama elithi 2 piece lisho amaqatha amabili enyama, i-4 piece lisho amaqatha amane enyama. Ngcono ngikuyeke. Cha siyaza baba siphambane ngenkulumo singaphambana kanjani kodwa ngcono ngikuyeke makhuluma sheshe bye bye mfowethu. Hayi bye bye baba. Bye bye baba. Ngcono mawujabulelile inyama. Thank you. Le mpahla ngigcina ingenile phela. Igcina ingene ini konje mfethu? Le mali leya eyizumbule enganandona. Nawe phela kuzona indaba ezimnandi for mina kuphela, indaba ezimnandi for thina sobawuthi ngoba phela nawe ngithi awuthi ufuna uqala ibhizinisi lani imbuzi lani? Eleinkukhu baba. Oleinkukhu. Ngicabeza ngithi ngathi ushaya malini 7000. Yeah 7000. Ngizokunika u10. 10000. Ngizokunika u10. Ungangenzela yona wena ukunginika ibank account yakho. Imali phone number lesikhuluma ngayo ilink ebankini lakho lisebenzayo. Yini ukulinka manje? Cha ngisho ukuthi ilink i-reporter la kuleli bank kule phone. Yeah, i-reporter kule phone kodwa mfethu ngicela ungayifake ebank. Ngayifaka ebank ngiyifake. Hayi lethe ngesandla mfethu. Ngesandla 10000. Mina ngafana ngihambe ngiyoba ngaphakathi ebank ngifike ngi-extend limit ngifike akunokuthi uyifake ebank ngamani uyeke bafo. Yini ndaba ungafuni ifake ebank usaba ama-charges? Angisaba ama-charges manje kusuke kuvale ku-350 wami. 350 sungaze uriske u-10000 ngo-350. Hayi mfethu kunokuthi kuvale ku-350 wami ngamani uyeke bafo. Ngiyeke? Hayi yekela mfowethu yekela mfowethu. Angikwazi ukulahlekelwa ku-350 wami njalo ngenyanga. Ngenxa yo-7000 uzongena kanye nje. Hayi makhuluma sheshe sometimes uyadidisa ndoda hayi. Okay. Hayi yekela baba mfowethu ngisawudinga u-7000 wami. Ufuna ukuphikisana nawe alright sharp. Hayi bye bye. Ngiyakubongela mngani wami ngizwa kuthiwa usuhlala nentombi. Phela uzwe kahle bafo umfazi impela lo umfazi umshado lo yana. Hawu into enhleke leyo makhuluma sheshe. Liyodi ingahlali iyodwa. Ya mfowethu. Hawe ndiwa clean uyapheka ukhuthele lo muntu osifazane. Hayi kumnandi ke. Cabanga nje ndoda mangi off nje ngayile emsebenzini. Hawu ngithi sengivukile nje sengiqede nokugeza. Mase ngene kitchen nje mangidonsa isihlalo ngihlala. Avela ngilethele eshisayo i-breakfast in bed etafuleni. Akulethele kitchen. Akulethele ini? Ngisho ukuthi phela bafo uvela nginike nje i-breakfast in bed ngiqede ungene kitchen. Ngisathi ngiyahlala nje. Yini breakfast in bed? Ngisho isidlo sasekuseni wangibuza into eyodwa.
kodwa manje Cha angilwe mfethu. ngishilo nje ngathi i-breakfast in bed isidlo sasekuseni angiphindaphindisa into eyodwa nje kwenze njani kona njalo vele wena manje ngakhuluma igama elilodwa le-English vele usizakale ngami unokuthanda ukuzenza uclever wazi kakhulu isingisi angifuni kabi umuntu ozenza ngcono mina ngoba phela wonke umuntu usho kanjalo ukuthi i-breakfast in bed isidlo sasekuseni ngisho ingane efunda isikole ngoba ngisho umlungu omhlophe nje mayesevukile esedla udla i-breakfast in bed ngoba phela usuke sephumile empedleni lokho ukuthi in bed kusho ukuthi empedeni wena-ke ngoba nakho wazi kakhulu usufuna ukungifike manje futhi awuthi ngivale ifoni yami bye. Hello? Makhuluma sheshe. Gone. Mashesh. Hello? Yeah, mfethu izindaba ezibuhlungu la uthi ulahlekelwe 100 rand. Cha ngilahlekelwe u90 rand. U90 rand. Beku 50 rand owodwa no 20 rand ababili. Beku 90 rand. Aw, sorry mfethu. Kuyafana no 200. Phela lo. Cha awumeke akufani no 200. U100 no 90 akufani. Cha ngisho ukuthi phela kucishe kufane. Hayibo waqhubeka wafana izinto ezingafani. U90 u9 no 0. U100 u1 no 0 ababili. Ayifani leyo nto umehluko 10 rand. Mawo. Musa nje kufanele izinto ezingafani. Futhi le njalo ke ngitshontshela imali yami ngizoyiyela enyangeni. Uzomiyela enyangeni? Ya uzobona wena. Inyanga bese sikhokhisa malini? Ucebo ungiyalile enye inyanga eshibhile uthe u500 rand kuphela. Uzokhipha 500 ngokulahleka ka 100 rand. Ngisho bangathi babiza 1000 ngingalikhokha nje mayizothakathalelisela likwazi ngiyeke umtshontshe. Futhi nje angazi ngitshontshelwe kanjani ngoba bengifake ne roll on ebhala 24 hour protection. Mawo, i-roll on ihlangana phi ke? Kumele ngivikeleke 24 hours. Phela 24 hours protection ukuvikeleka 24 hours. Uthi labantu benzani? Cha ngithi labantu bantshontsha imali bayakhwabanisa labantu laba manje ngifuna ukubabophisa nje ngihambe ngiyobabika emaphoyiseni ngiphinde futhi ngiyobabika ngisho emsakazweni khona bezoboshwa bayeke umtshontsha imali zabantu. Okay manje fine mawukuthi uyabareporta kwi-radio then bese bezwa ivoice yakho uzokwenza kanjani? Uzolifihla igama lami ngibe umono anonymous. Anonymous lowo uzoyifihla ke igama. Uzothi nje like eradweni lesi mhlambe mina ngumsakazi ke mhlambe wena ukhuluma nami. Hallo sawubona mlaleli. Ngizothi phela yebo sawubona msakazi kunjani msakazi? Ngiyaphila ngikhuluma nobani? Khuluma nomakhuluma sheshe lapha eMlazi kwa-H futhi ngifuna ukubika lapha ngobugebengu wabantu abakhwabanisa imali. Msakazi ngizocela ukungazisho igama ngibe unonymous. Uzolishilo already igama lakho. Angilishongi igama ngithe msakazi ngizocela ukuba unonymous ngingazisho igama. Ngilishonini manje igama? Ekuqaleni ushilo wathi. Ekuqaleni kwani manje ngoba ngishilo ngathi ngeke ngizisho igama ngicela ungazisho ngoba unonymous. Ngishonini ke igama? Athe ngicela ungalisho wena uyathanda njalo ukuzenza uclever. Yilento ke kuyingicasule ngayo uthi into ngisho ngibe ngishilo ubheda kabi njalo wena. Futhi iyangicasula lento yakho ukuthanda ukuzenza into ehlakaniphile uzenza usiyazi futhi awuthi ngivale ifoni yami. Yazi la eThekwini nginenkinga mfethu. Ubufuna ukuyothenga ini kahle kahle? Bengizothenga inyama yenkomo kodwa lutho la eThekwini mfethu idolobha lonke ngithola inyama yenkukhu kuphela. Awangayitholi iTheku lonke. Ayidayisa inyama yenkomo la eThekwini. Ayakwazi. Yazi ningi vele indawo edayisa inyama kodwa inyama etholakala yenkukhu kuphela kodwa yenkomo lutho ubuza mina ngihluleke endaweni ezintathu zonke. Uhluleke endaweni ezintathu. Bhekephi kwabhekaphi? Ngale ngabe ibheke kitchen ngubani? Hayi manje chicken licking. Chicken licking. Angijwayelizwe nje igama yini chicken ngesingisi? Manje usukhuluma isingisi ke manje. Akithi inkukhu. Kulungile ke sifundiswe esikhulu chicken inkukhu vele. Manje ucanga ungathi ungadayisa inkukhu uyeke inkomo. Ngihamba uyibhekaphi futhi? Hayi bese ngiyobheka eMandoso. Enandoso idayisa inkukhu nje. Inkukhu ibaluleke ngani kunenkomo? Ngoba phela inkomo ibaluleke kakhulu kunenkukhu. Yiphi indawo eshazi? Ngibese ngidlulele KFC. KFC phela uKentucky fried chicken nje uchicken food nakhona. Nawe nale English yakho. Yini ke pho udayisa inkukhu yodwa eNandoso ngoba phela igama elithi Nandoso uchicken awukho. Nandoso chicken nje nayo. Hayi limaza abantu lezi ibhuku ungadayisa inkukhu uyeke inkomo. Hello. Makhuluma sheshe ubuye wenze njani kanti? Izolo sikhulume kahle ngikubona uphethe leya movie zofika sobuka leya movie wavuma. Manje usuyangivalela manje usuyikhiyela wedwa endlini. Yini bese kwenze njani vele? Cha ngingacabanga phela ukuthi ngeke ngiyibuke nawe ifilimu. Ngenzeni manje mina? Hayi ngeke ngiyibuke nawe ifilimu ngoba wena phela wazi English manje ngabe khuluma uyabezwa mina ngibezwa. Mina lapho ngisuke ngisalinde ukuthi babulalane. Wena mabe saxoxa vele ngikuze usuhleka ngingazi ukuthi mina ifilimu engayibuka nawe yesiZulu noma ikhuluma isiChina kuphela ingabhali lutho ku screen. Hayi kodwa English njengale ama-China made. China elide. Ama-China mafishane ama-China. Uba e-China elide. Jet Li, Bruce Lee, Jackie Chan bafishane nje ama-China fethu. Uba e-China elide. Amafishane ama-China made ama-China njengoba lombhalo ubhaliwe ukuthi ama-China made. Kubhalwe futhi ama-China made. Umbhalo ubhaliwe ukuthi ama-China made. Ziningabe izinto ezibhaliwe ukuthi made ama-China. Ngoba lezi zinto ezithengwayo ngisho ama-toys abhaliwe ukuthi made in China. Made in China loyana kuthiwa made. Abhaliwe ubhaliwe uma. Uyathanda nje ukwenza isifundiso. Uyabona ke lento engiyishoyo. Cha mfethu asixabane mfethu sisakhuluma. Uzenza into eyazi kakhulu. Yiko ongafuni ukuhlala nawe ngibuke imovie. Ngoba uyitshela ukuthi wazi kakhulu. Wena uyitshela ukuthi uhlakaniphe kakhulu wena. Kanti ikhanda lakho alisebenzi. Your head is unemployed. Wena nje bheka uthi ngivale ifoni yami futhi. Mfethu ngafika kancoma ngithi uthola umeme manje seniqatshaniswa yini? Hayi sukuyabheda lowo muntu lowo.
sewulowo muntu manje. Ufike wacela imali yekhanda ngaphuma ngaye tuck shop ngawabuza ama price amaphilisi ekhanda basho ke tuck shop ukuthi amaphilisi ekhanda awu3 rand ngokuthi bengingamazi ukuthi ujwayele iDisprin noma iGrandpa ngathi hayi angiphindele endlini manje ngimnikeza u5 rand akwazi ukuthi ayithengele yena amaphilisi awafunayo ize ngamtshela ukuthi hayi ngabe sawuletha ushintsha kakhululeke ngoshintsha uyangibuza ukuthi imali yani le 5 rand ngimnika wona ngiyamtshela ukuthi imali yekhanda le kade ekhala ngayo ngimnika u3 rand wamaphilisi plus u2 rand ngaphezulu ukuthenga into ayithandayo esikhundleni salokho yena ungijikijela ngemali ebusweni uyangixaphela uthatha isikhwama uyahamba uthi uyangishiya manje uthi ngimenze isibubu Cha phela makhuluma sheshe usuke ngasho ukuthi uphethwe yikhanda usuke ufuna imali yeyinwele njengemali yeyinwele imali yenzipho ngoba kukhona imali yensimbi nemali yephepha injani ke eyinwele neyenzipho Cha phela ngisho ukuthi yakhiwe ngeyinwele noma ngeyinzipho wena uyathanda ukuthi ngikuchazele inkinga yami ngikhulumela umsangano nje hayi angivali ifoni bye bye hello ya makhuluma sheshe ya sterilizer uthi phethe emsebenzini wenze njani uxoshiwe sterilizer ndoda abangixoshile emsebenzini kodwa manje ngixoshelwe uxoshelweni ngixoshelwe into engayazi nami angazi kuthiwa ngithuke umlungu ndoda kuthiwa ngithuke umlungu uthuke umlungu noma kuthiwa uthuke umlungu kuthiwa ngithuke iboss mina bengeke nje ngisukeleke ngithuke umuntu engiqashile engiholela ngisebenza ngaphansi kwakhe kwenzakaleni kahle kahle manje kuchazela nje iboss ibingithumela lapha epost office lapha emall ngithi abone emall eposini ya ngihambisela izinto zamadisk ey'moto zasemsebenzini mangifika lapha ubethe ngimazise emagcwele ulayini mawumude ubethe angibomfonela mayindi queue la ngempela ngafica ukuthi kwi-queue ngikude ukuthi ngingafika phambili ngase ngithi hayi-ke ngoba ngikude kwi-queue angimfonele ngimazise sterilizer ngobe sazi isingisi ndoda nge-English into mayikude kuthiwani into mayikude kuthiwa ifa awu ngoba ngithi nami ngisho kahle nje ufa imake sterilizer ngithi nami mangikude ngesingisi kuthiwa ngefa you are far okay ngiqhubeke sterilizer-ke right-ke sengiyamfonela-ke lo mlungu hayi ngiyayitshela le boss ukuthi hayi ngaphela kwi-queue bengifa bengikude sengiyamtshela-ke ukuthi fa queue imake did you just call uvele wamfonela nje wamtshela ukuthi boss fuck you ngimfonela ngasho njalo phela i-queue mayikude ngesingisi sukuyifa ngimtshelile nami ukuthi fa queue bengisho fa ukuba kude no queue we-queue ebengiyibambile ithanda ukuba nzima makhuluma sheshe indaba yakho mfethu izima ngani ngoba ngithuka ngamuntu mina awume sobuye esikhulume mfethu ngizobuyela back kuwena okay kulungile sterilizer mngani wami bye bye sure fuck you makhuluma sheshe ya sterilizer sure kuhamba kanjani hayi kushapho wemngani wami ngithi mina ngigcinenile emngcwabeni awusihambile ndoda sayomngcwaba nomjida mfowethu awu mfethu lo mjida washona ngempela ngempela yazi ndoda kukholakala sothini mfethu hayi may his soul rest in peace eksena yabona usuqala lento yakho yokukhuluma isingisi-ke manje uthi recipe sinjani hayi bo akuyonto etheni cha ngithi utheni lento yakho kade uyisho manje ngesingisi utheni njani ngithe RIP ungasho kanjani uthi RIP ngoba uyazi na ukuthi indoda ayimithi indoda ayikazi indoda ikhulelwe ayimithi indoda kanjani manje cha ngisho Ramaphosa wakhuluma ngoRamaphosa sikhuluma ngomunye umjida oshonile manje ngithi wena uthe RIP kanti u-RIP uchaza ukuthini u-RIP rest in peace nje yabona usuyaphika-ke manje uphika into oyaziyo ukuthi u-RIP uchaza ukuthi Ramaphosa is pregnant usaqhubeka nalento yakho ungenza slim uthi u-RIP uchaza ukuthi recipes ungenza slim uthi awazi hayi ngiyawuqala-ke lo wakho uRamaphosa is pregnant hawu mfethu wena uvele ube nama-anger issues usungithuka ngenhlamba yesingisi-ke manje sukubiza mina ngeyicathulo ungangibiza ngeyicathulo kube ngomuntu ubiza abantu ngeyicathulo wena angikubizanga ngesicathulo ngithi unama-anger issues nami ngisho lokho phela ukuthi wena ungibiza ngeyicathulo ucabanga ukuthi angazi ukuthi issues ichaza ukuthi iy'cathulo lezo ubiza mina ngeyicathulo awucabangi angilazi igama elithi issues ukuthi iy'cathulo lezo cha mfethu akuzona icathulo ama-anger issues umuntu osuke acathama usungichazela amanga ayikho into ozongichazela yona ngoba ngiyalazi igama elithi issues ukuthi ichaza ukuthi iy'cathulo futhi akuhlukane noloku ungenza isilima uzenza umuntu ongazi wakuqhubeka ungithuka ngesingisi ungibiza ngey'cathulo futhi wena ave uthanda ukwenza ngesilima wena futhi awuthi ngivale ifoni yami bye bye ube yathanda ukwenza ngathi English angiyizi ukuthi thini ule ndoda kanti injani hello ya sterilizer ya makhuluma sheshe imake sterilizer wawuqinisile noma wawungikhohlisa ama uthi isisuthu uyasazi kancane nesixhosa ngiyazazi ngangiqinisile indaba bayikhumbula lento yashiye uphethe lento uRamaphosa ngenkathi buwine iqembu le-rugby yase-South Africa amabhokobhoko ngiyakhumbula wayethini konje uRamaphosa wathi wathi basebenzile abafana yo inhliziyo yami icishe yami imake sterilizer leyo nto ungakwazi ukungidolikela yona ngesixhosa awuyisho ngesixhosa ngizwe basebenzile abafana hayi bo ngithe ngesixhosa ngisho ukuthi ngesizulu okay aphangelile amakhwenkwe yo inhliziyo yami inhliziyo yami xhosa phela inhliziyo yami iphansi yami ngiyakuzwa ngathi uyayizama ngesixhosa-ke sengifuna manje uyishaye ngesisuthu-ke manje ngesisuthu baberekile bashimane yo pilo yakha icishe izulu lezo pilo yakha icishe hayibahle kusamaya hayi ushawudaka wena khuluma sheshe kuhamba kahle ya sterilizer sure mfethu iyanetha imvula liyana mfana kuseshobo phela yabo nje kumanje ngigqoke i-raincoat injani imvula lapha injani imvula ngibuza umuntu wona lo imvula ikazi ibe nomunye umbala imvula iyafana imvula enetha lapho iyafana enetha khona la manje uma uzongibuza ukuthi injani imvula ingathiwa komunye umbala ibomvu komunye umbala iyacwebezela ifana yonke indawo kaziwa banjani ubahlaza makhuluma sheshe hayi buye umfana wakho kade ngitshela ukuthi uphasile umfana wakho umfana wakho uhlakaniphile uhlakaniphile akafunde hayi akafundi impela awumazi uthi uzofundela uba yeni mase
mayisemdala. Akumazi ukuthi unjani? Ngithi awumazi ukuthi uzoba yini mayisemdala. Awu ngiyamazi wonke umuntu yazi ukuthi usuke ezoba yini mayemdala. Uzoba yini? Ngoba umuntu wesilisa uzoba ikhehla mayisemdala. Njengowesifazane yena mayisemdala usuke ezoba isalikazi mayisemdala. Kazi wabanjani. Hayi makhuluma shesha. Hayi bye. Hayi kulungile sithelaza bye bye. Striker on the beat.